Isikhathi esinzima lesi emndenini kaJackie Selebi njengoba abantu abazokhalisa umndeni bele kubengene njalo emzini wakhe ePitoli. Nakuba bengundabuze kwaye ensukwini zakhe zokugcina ngenxa yenkohlakalo, kodwa ke abangani bakhe nalabo abasebenze naye bakhethe ukumkhumbula ngeqhaza benalo eNingizimu Afrika. He did serve the South African Police Service. He did give of his time. Whatever people may say or may not say about him, he did become the servant of the people of this country. Impilo kaJackie Selebi ichazwe ngendlela eziningi sele kuleli zwe lathola inkululeko njengoba ke abanye bencuma igalelo lakhe ekulweni ke nobandlululo. Kodwa ke konke okuhla kwenzelele lizwe kuye kwathunazwa amacala akhe okukhwabanisa. USelebi wadonsa izinsuku ezingu-229 kwisigwebo sakhe seminyaka eyi-15, kodwa ke wadedelwa ngoShwele ngemuva kokuxinwa ukugula ngenxa yezinso zakhe ezazingasasebenzi kahle. Ukudedelwa kwakhe ngonyaka ka-2012 kwamangaza abaningi njengoba abanye babethi wadedelwa ngoba engusombusazwe. Kodwa ke ungqongqoshe wezobulungiswa kanye nokuhlunyeleliswa izimilo manje uthi-ke isinqumo sokumdedela sasifanele. We feel vindicated that indeed the decision to put him on medical parole, sadly so, was a correct one, and that afforded him an opportunity to spend the remaining days of his life hopefully with some degree of comfort and dignity. Glen aliyothi owaboshelwa amacala okuhweba ngezidakamizwa wanikeza ubufakazi obaholela ekutheni uJackie Selebi alahlwa amacala kanti unqabile ukuphawula ngokudlula emhlabeni komngani wakhe. Kodwa kwingxoxo abanayo ngonyaka ka-2010 ualiyothi wathi kwethula ubufakazi ngomngani wakhe kwaba yinto enzima kakhulu. Umndeni kaSelebi kusalindele ukuthi wenze isimemezelo ngamalungiselelo omngcwabo.